Wendlovu. Kunjani Ndlovu? Ya ngithi mina ngiyayibona lapha imessage bengisabhizi ngisasesigodlweni ngathi hayi ngizoke ngikufoneleke kodwa ngikuzwe ukuthi uthini ngoba ngimatasa kunemithe engihlanganisayo la. Ah. Ah. Bafuna igubhu. Ah. Ya nginazo wegume welokhuzane wegatsheni nginazo. Awenze kanje. Awubatshela ukuthi abafike kumina. But mabeza kumina bangaphathi labo 10,000 labo. Ngizobanika lezo 10,000. Abathenge utshwala lobo osiphahla ngabo. Yabaza ngendlo utshwala lobo siphahla ngabo. Ya ugoloko obomvu nomhlophe baphathe ikhandlela eliyelo elimhlophe umuntu aphathe u5 rand yabona u5 rand lo ogold and silver mase ephathe u5 rand aphathe no500 ngaphezulu emva kwalapha benza ama-appointment beze kumina. Uyangizwa? Ya mase befikile kumina ngizobanika lezi igubhu bahambe nazo within 15 days. Mase beyibothi ziyakhahlela bazobuya ke bezonginikeza o10,000 abaqale bafike nalento engiyifunayo. Le mali le kuzobe kuyiyona ukuthi ngikwazi ukuthi ngihlanganise eminye imithi ngoba phela bazoqhamuka abanye abantu bayifuna ngithi. Kuhlangana lemnyango. Sihambe lapha. Ya hayi bathinta impela wendlovu. Ubatshela ukuthi abangezi nemali abafike nalento engiyifunayo kuphela ngibanikeza igubhu bazobothi ziyasebenza bese bayabuya bezongikhokhela. Ya ya hayi batshele nje Ndlovu noma sanda nje kutholana kulomsebenzi wethonga nokusebenzisana kodwa nje ngicathi abenze kanjalo nabanye abafikayo nami la kumina abafuna izinto engibonayo ukuthi zingenziwe wena ngizobathumela kuwena ngingazi ukuthi uzokwazi kubasiza without imali cause asisebenzi phela ngendlela efanayo kodwa ngicathi ngoba siyasebenzisana uyokwazi ukwenza lokho ngoba uyazi indlela engisebenza ngayo. Hayi akunankinga gatsheni. Ngiyokuthinta nami mase ngiqedile ukwenza izinto engizenzayo mhlambe ntambama. Alright akunankinga ba. Okay kulungile mkhulu.